Igama ngubhaka isibongo wakanzama bathi ngihambile bathi ngibonile bathi ngisenzile bathi wathinta ubhaka udakwe yini inqwele ebhuqabhuqa imizi abafokazana ngotholo lodwa likaMintshise thuluza ngihambi nalo ngilifice ensimini xama uxakile kusazoshuba kusangenzeka noma yini ngumafavuke njengedanga abanengi unogwajobhajwa ayikhulule ngumfoka amakhanda khanda mina indlondle namakhanda amabili elesithathu elenkosazana dama ningasho ubusika nehlobo nqwele ngaphuphi inyoni ziphupha amihla namalanga mthombo ogelezayo ungabonakala ukuthi amanzi aqhamukaphi kubonakala lapho ephuma khona ngithanda ngize ngithande nabangangithandi ngoba nalabo abangithandayo bake bangangithanda kodwa ngamaqiniso nokuma kwami sebeyangithanda namhlanje wena onyanyayo fuck off ngangize ngizwe ngempatha mina gcwala ngiyakufakela nangu sikisi ingakho ngichaza ngithi uma ngabe umsebenzi wami kukumela umuntu I believe ukuthi nalabo bathi bayizangoma nalabo bathi bazinyanga ngokwe level yasentwaseni kwasemhlabeni uma besebekhishwa bayafundiswa ukuthi usuyolwa ulwela abantu uyakolwa nani njengobulela abantu uyakolwa nemimoya elwa nabantu so nami ke ngokwe level yaka spiritual ephezulu level day ngivuma ukuthi yes ngiyavuma ukuba ngilwela abantu into yokuqala engayiqinisekisa ngiyayivuma ukuthi ngiyavuma ukuthi ngizolwa nayo yonke imimoya elwa nabantu ihiphi imimoya elwa nawe imimoya elwa nayo into ezokwenza ukuthi ugcina ungesenamali uvela uqolwe nje imali yakhe ihambe uthi wakho umuza wakheke emsebenzini ujikelwa abantu uvesane uvukele nama families yonke imoyelwa nawe uma kuukuthi lento okuyona today kunesandla somuntu obethu umngani wakho mina ngilwa naye lo mngani wakho ehlangene nabo ukwenzela wena phansi uma la ukhona today kunesandla senyanga thizeni fuseki lo nyanga thizeni ngilwa nawo lo nyanga thizeni into engayivuma ngayithatha ingqinamba ngafunga ngokwe level yakhona ukuba ngiyolwela abantu njengoje mawukhumbula uJesu Kristu ethunywa ezemhlabeni evuma phambi kaNkuluNkulu ukuba thuma mina baba ukuba ngenzeni ngihambe ngiye kophephisa abantu ngiye kolwela abantu enkingeni abazaziyo nabangazazi kwala noma bethi bayamsabisa bethi bazokuzwa kanjani wena wathi khululeka ababili abathathu ngoba vele ngeke lemhlabeni mawukhuluma bakuzwe bonke abantu khona phela abantu abasebenziswa zilwane ukuze kuhlukumezeke wena umuntu omsulwa anginendaba ke nokuziwa zilwane vele kwaJesu Kristu abamzwanga anginendaba nokuziwa abantu abanenhliziyo ezimbi vele kwaShembe emqalo wendlela abazange baze bamuzwe anginendaba nokuziwa abantu abanenhliziyo ezimbi vele ngisho umpostoli ingonyama kaJuda abanye abayizwanga sezingena ithunywe imbili indlu nendlu anginendaba mina nokuziwa uquqaba vele ngisho olehanyana sebeyibonakalisile amandla abo still abantu ababazwanga even uMose esehlanganise abantu ethunywe uNkulunkulu ehamba noAaron umfowabo bethunywa lapha kuFaro ukuthi ayokhulula abantu baseGibhithe izanusi nezithenjwa zabizwa uFaro ulokuzana uMose benoAaron sebe demonstrate ngenduku bekhombisa amandla kaNkuluNkulu abathumile ba demonstrate ngenduku bayijejela phansi yaphenduka inyoka ngokuthi uFaro unenhliziyo engasile embi efana nalezi ididithe eziqola abantu lemhlabeni wathi ngeke mina ngitshela uAaron benoMose wabiza izanusi zangaleso sikhathi zathi mayijejela induku kwasiyami yathi yaphenduka inyoka kuyavela yaphenduka ichwane lo enyoka lokho kwezanusi ngoba sekukhona lo hamba noNkulunkulu yemadoda ngeke umbone okaNkuluNkulu enqotshiwe if mina ungangi-understand that is why ngithi relax aqala khumbula ukuthi mina awamamandla ahambisana nengqinamba engayivuma ngomlomo wami ukuthi mina ngizolwela abantu ngilwela ngize ngilwele ngishaba ngangithandi ngoba baningi abantu namhlanje aba egcina impilo yabo ishona phansi
yenziwa abanye abantu, yenziwa abantu ababathembile. Ingakho manje mangabe ngizokhuluma ake mhlawumbe ngikuchazela kancane ngami ukuze ngikuxhumanisele nengikubone kubhalwe kumbhalo. Khona lapha yama ungavula lapha yana yini le ya Amahubo 23 verse 1 kuya ku6 la kuthiwa khona uJehova ungumalusi wami, angiye kuswela futhi angiye kwesaba. Yimke loyo. Wena lokho engikushoyo kuvule kuMahubo ngikukhombisa ukuthi mina mawukhuluma ngomuntu kwehla inyembezi ngento yaka spirituality. Mangabe abantu beza lokukhohlakala abakwenzayo, khona abantu abangagcini ngokuqola imali, khona abantu abaqola imali yakho, kube khona abantu abaqhatha nemndeni wakho egameni lokuhlola, kube khona abantu abaze balale uthola ukuthi umuntu uyofuna usizo enyangeni, inyanga ilale naye, mayilala naye imenza isilima. Enye ithi ngibonisiwe, enye ithi khona umuthi engiwufakayo ngizowufaka ngeprivate party yami, enye ithi hayi abadala bathi asenze lento. Baphelile abantu besifazane belalwa zidididi egameni lokuthi umuntu ngobuxakekile ufuna usizo, and bayasaba ukuphumela obala. Abanye baqolwa imali zabo, abanye. That is why ngithi ake ngikuchazele ukuthi into yami mawuyiqhumanisa nasemazulwini ihamba kanjani. uJehova ungumalusi wami, angiye kuswela, ngeke ungifice ngixakekile, angiye kwisaba futhi, ngeke ungifice ngisaba inyoni. Masungibhazile nje wangithinta uyisusile, and angigive up ngayiqeda into engiqalile. Mase kuzoli liyaqhubeka lithi uyangilalisa ngisho emadlelweni alihlaza, uyangiyisa ngasemanzini okuphumula. Mhlawumbe uzwa ngithini? Ngifunda kuMahubo lapha 23 ithi uyangilalisa emadlelweni alihlaza. Yawazi amadlelo alihlaza? Uyangiyisa emanzini okuphumula. Uyawezwa amanzi? Uyalizwa idamu? Uyalizwa idamu ngene? Uyaweza amanzi edamu? Uyangiyisa even emanzini okuphumula. Uyalizwa idamu likaMakhanda khanda? Yalizwa idamu? Jehova uyangiyisa. Uyenzani emanzini? Ngiyophumula. Amandla amakhulu ayaphumula emanzini. Ayigcini lapho, iphinde futhi ithi ubuyisa umphefumulo wami, uyangihola ezindleleni zokulunga ngenxa yegama lakhe. Ngeke ungifice mina ngibalwa nezinto ezimbi, ngoba ngiholwa uye endleleni yami yokulunga. Ngeke ufice kuthiwa khona umuntu obezofuna usizo ngavele ngathi contact kuthiwa ngiyifake ngeprivate part, khona umuthi ekumele ngilale nalomuntu ukuze asizakale. Ngeke ungizwe, ngoba mina ngiyalawulwa endleleni yokulunga, ngilawulwe emazulwini, ngoba uNkulunkulu ungugobela yami, ubuyisa umphefumulo wami, uyangihola ezindleleni zokulunga ngenxa yegama lakhe. Ayigcini lapho, iyaqhubeka ithi noma ngihamba esigodini sethunzi lokufa, angesabi okubi, ngokuba wena unami, intonga yami nodondolo lwakho ziyangiduduza. Yayizwa? Noma ngihamba esigodini sethunzi lokufa, noma bangangishwabulela, noma zingahlangana zonke izinyanga eziqola abantu, noma zingaplana ukungithakatha, angiyokusaba. Ngeke ungifice sithi hawu, what if bengibulala futhi angifuni inyoni ezongifonela la ithi kumina, gada king, lezi inyoni zingakubulala. Mana ngikutshela, noma ngihamba esigodini sethunzi lokufa, angeke sabi okubi, ngoba ngiyayazi assignment yami, ngiyayazi assignment engilethe emhlabeni. Angeke saba okubi, ngokuba ngiyazi ukuthi uJehova unami, intonga yakho nodondolo lwakho uNkulunkulu ziyangiduduza. Utho lodwa likaMentshisi madoda, ngibhuqabhuqa imizi abafokazana. Uyayizwa induku yami yangena ke manje. Nansi induku engiyibiza ngotholo lodwa likaMentshisi, iyangiduduza. Mase ngiphethe yona ngibhuqabhuqa imizi abafokazana ngotholo lodwa likaMentshisi, thuluza ngihambe nalo ngilifica ensimini, ngoba kuphela lisiwe mangiphethe intonga engayinikwe emazulwini. Akuyona yami le ntonga, intonga yakhe. Kodwa mangiphethe iyangiduduza, mangiphethe siyanqoba nayo. Utholo lodwa likaMentshisi, ngifunda iBhayibheli Amahubo 23 njengoba ngikhuluma nani.
Umehluko into engiyishoyo nami kuhlangana kube into eyodwa. Ayigcini lapho. Ithi ulungisa itafula phambi kwami ebusweni bezitha zami, ugcoba ikhanda lami ngamafutha. Yayizwa ke manje? Ulungisa itafula phambi kwami nasebusweni bezitha zami, ugcoba ikhanda lami ngamafutha. Imaphi lawo mafutha? Yangena imakhanda oil. Gcoba ikhanda lami ngamafutha. Yangena imakhanda oil. Akusho mina. Amafutha asebaliwe la. Amanzi okuphumula asebaliwe la. Uke wezwa kubalwa umsuzwane la? Uke wezwa kubalwa umsuzwane la ukuthi uzonqobela umsuzwane? Uke wezwa kubalwa umuthi la? Ngoba umuthi ukwi-entry level for i-demonstration yabantu abathile. Uke wezwa kubalwa umuthi la? Kubalwa amanzi, kwabalwa amafutha. Isho ukuthini lonto? Isho ukuthi kuyanqotshwa. Kubalwa amanzi, kwabalwa amafutha. Ayigcini lapho. Ithi verse 6, impela okuhle nomusa kuya kungilandela imihla yonke yokuphila kwami. Ngiyakuhlala endlini kaJehova kuze kube ngunaphakade. Okuhle nomusa kuyangilandela. Ingunaphakade. Ngeke ngife emhlabeni ngentando yomuntu. Ngeke ngife ngoba nakho ngitshela umuntu amaqiniso akhe sekuthiwa sekumele ngife ngalokho. Khohlwa. Imihla yonke yokuphila kwami. Advantage yethu uma unikwa lamandla. Uyaqinisekiswa emazulwini ukuba zonke izimpo obhekana nazo akuzona ezakho. Kodwa ezikabani zizoliwa ngezinga eliphezulu. Ngithi ngichaze ukuthi ugobela wami osemazulwini indlela engenza ngayo angiphumile kwi-channel. Wena ke olwa nami ukuthi abantu ngibalwelelani. Uyayazi ni assignment enginikwe yona ngabantu. Abantu abazi ngespirituality. Umuntu angenza noma yini mayesekhungethwe ukuxakeka. Umuntu esethe ngithi ngizokusiza. Umuntu mayeqoshwa emsebenzini kuqhamuka umuntu othi ngizokusiza angenza noma yini ngoba efuna ukubuyela emsebenzini. Umuntu mayefelwa abazali bakhe angenza noma yini. Sekumele mina ngiqhamuke ngalowo mzuzu ngithi ukuthi ungakwenzi. Ngenkathi ubhekene nobunzima, vesana uvula amavidiyo wami. Idlozi lakho noNkulunkulu wakho uyokupositiona ukuthi uvele ubuke le video ezoba impendulo yalento oyicabangayo. Lungalokothi ufike umzuzu wokuyibulala kuwena lemhlabeni. Ungafiki lo mzuzu. Futhi ungafiki umzuzu la khona uthi sekuphelile ngami. Khohlwa, ayikho lonto. Inkinga eyenzekele kakhulu kubantu. Izimali zabantu zithathiwe 100,000, 120, 300,000. Inyanga ithathe 300,000 wakho. Ikuthembisa into engaka. Yazi kahle ukuthi iyadlala iya-actor. Khona lenyanga engibhazile. Bathi abantu angikhulume ngayo. Kwawukuthi bengisabhekene nenyimpi. Bengisabhekene nale yampi lengiyiqalile yesikesh. Bengisabhekene nempi yesikesh. Ngithe ngibhekene nempi yesikesh ngabhazwa enye inyanga ebizwa ngumfana futhi Mkhwanazi. Mfana futhi Mkhwanazi. Sengiqedile ngesikesh. Sengibhekene nawe ndoda. Ungibhazile mfana futhi. Wathi mawungibhaza mfana wami, wangitshela amasimba. Wazongitshela ukuthi waxoxa ingane kwani mfana futhi, wathi ungaphephula umuzi wami. Nga-understand ukuthi awungiqondi ukuthi ngubani. Wazi kahle mfana futhi ukuthi wafika kumina uzofuna umakhanda oil. Umsebenzi wami ngiyaliprotecta, ngiyamprotect umuntu osuke efune i-product yami. Kodwa uthema usuveza umakhanda oil ku live wakho ko TikTok wangithinta. Kwawukuthi angikwazi ukudila nawe ngisabhizi cash. Angikwazi ukudila nawe ngisabhizi ngingaka-consult esigodlweni. Mfana futhi ngiconsultile esigodlweni. Mfana futhi ngiqedile ngesikesh. Ngibhizi nawe mfana wami njengamanje. Njengoba sengifika kuwena mfana futhi, ngizokunika izinsuku ezintathu
zokwenza ulive uxolise. Ngizokunika insuku ezintathu njengoba namhlanje kuLosithathu ngiyalibala nalolu. uLosithathu, uLosine, uLesihlanu iyaphela ingqinamba. NgoMgqibelo mfana futhi ngizovula amafayili akho mfana futhi. Mfana futhi ngithi kuwena already imimoya njengamanje ithukuthele. Already kumakhanda dam kuthukuthelwe. Ngithi mina kuwena ngoba unomakhanda. I normally don't do this. Ngoba unomakhanda wawulanda uyazazi izimpi engakunqobela kuzona mfana futhi Mkhwanazi Mtuba. Uyazazi? Mfana futhi ngiyaphinda ngithi kuwena izinto owayikhuluma nami ufikile. Ezinye watshelwa yimi zona. Ezinye ngizithola manje ipower njengoba ihamba all over kusetshenzwa wena. Nginefayeli mfana futhi. Ipower izozama ukulidedela ngendlela yalo. Kodwa mina as King Bhaka ngisakunike 3 days kodwa ngeke ngivimbe imimoya ngendlela ethukuthele ngayo iza kuwena mfana futhi Mkhwanazi. Uyazazi ukuthi uyiscam mfana wami. Mfana futhi Mkhwanazi. Uyazazi uyiscam. Mfana futhi Mkhwanazi. Uyalazi iqiniso between wena nomngakho lapha endlini. Uyakwazi ukuhlukumeza ohlukumeze ngaumngakho ngezizathu engizozibala ozenze kumngakho wahlukumezeka. Mfana futhi Mkhwanazi. Uyazazi izinto ozenze emntwaneni wakho mfana futhi Mkhwanazi. Uyazazi izinto ozenze kubantu ebebefika bezofuna usizo including abesifazane mfana futhi Mkhwanazi. Uyazazi izinto ozenzile ezingalungile. Ngikunika 3 days mfana wami. Ungibophe mawuthanda sengiphezulu kwakho ngiqedile ngesikheshi. Kulo 3 days ungifonele wenza live. Inamba yami mfana futhi ngiyinika wena today it is 0798130260. Ngiyinika wena ngqo. Umoshile mfana wami ezweni. Uyazazi imali zabantu oyithathile abantu wangabenzela focon. Uyazazi mfana futhi. Uyazazi imali zabantu obaqole zona mfana futhi Mkhwanazi Emtuba masimba akho. Uyazazi. Xolo yimina manje. Angakafuni ukungena kuma details mfana because okwakho kuzofana nokwabanye. Okwakho ngokufana nokaSigujana. Ngizoqinisa isandla kuwena ngoba ungizele ngobuso. Angiphendulwa mina mangikhuluma. Awungibhazi mina mfana wami. Awungibhazi mina. Tshela yimi awungibhazi mina. Njengoba ungibhazile mfana wami. Ngifuna imali zabantu lezi owayithatha. Baningi. Ngifuna uyibuyisele emuva. 120 100 mali before uyibuyisele. Ngifuna ukuthi umuntu owathatha imali yakhe aqala ahlale nawe phansi kuqala. Ngoba vele kushiwo njalo ka spirituality kuthiwa umuntu uhlala naye kuqala mu consult. Mengabe usuhlulekile mina ngizoveza yonke into. Mfana futhi ungiphazile mfana wami. Ngakubuka ngathi ubheke lenja uyasazi isimo sempilo yakho wena uyakwazi ukugula ohamba nakho mfana futhi Mkhwanazi. Uyasazi isifo songakwazi ukuyiphatha kwakho mfana futhi Mkhwanazi. Funa kwenziwe ubulungiswa kubantu abama victims akho. Ungibhazile mfana wami. Benge ngikwazi ukudila nawe ngingaqedanga ngesikheshi. Ngiqedile ngesikheshi. Njengamanje sengibhekene nawe ngqo. Kodwa before ngiveze konke mfana wami, konke because umndeni wakho ozalwa nawo ulalele ufuna ukuzwa ukuthi liphi iqhaza olibambile kubona ukuthi kubeshe. Abantu besifazane ebebehamba wena bafuna ukuzwa ukuthi liphi iqhaza olibambile ukudlala ngabo ngendlela odlale ngayo different types zokudlala mfana futhi Mkhwanazi. Sengikhona mfana wami. Ngikunika only 3 days.
wenza ulive waxolisa ngizoba nendlela ehlelekile engizodila ngawo nale metha. Ngizobacela mawuxolisa, ngizobacela bonke abantu abama victims akho, kakhulukazi labo thatha imali zabo, ngizobacela ukuthi bazohlala nawe phansi nilungise naningalungisa khona. Mawuxolisa kodwa mase ngiyaphinda futhi uyithathile imali zabo, mawukwazi ukuzehlisa ngizosebenzisa lo makhanda oil kuwena ukuthi ngifacilitate lento ababeyifuna kuwena bangayithola, sewuthatha imali ezinkulu. Ngalo makhanda ngizosebenzisa wona ngifacilitate umehluko. Mawuxolisa ngizodila nabo beza private, siqede private. Kodwa mawucabanga ukuthi uyingakala, khohlwa mfana wami, khohlwa mfana wami. Bathi ngihambile, bathi ngibonile, bathi ngizenzile, bathi wathinta ubhakudakwe yini, bathi ngingqwele bhuqabhuqa imiza abafokazana ngotholota lamatshise. Mfana futhi mkhanazi, you are nothing la mfana wami. Bhekane nje ngqo nawe njengamanje full sack la ukhona mfana wami. Qole abantu aba serious mfana futhi mkhanazi. Ngisazoveza amahlazo hluleka ukuyithiba uyindoda. Ngikunika 3 days. Number yami 0798130260. Ungifonele uma uthi wena unento ekwazi ukuphephula indlu, iphephule manje ngoba mina ngiyasondela manje. Mina angixoxa ngane wane mina. Ngiyasondela mina. Mawuthi nawe uyaphephula, naku umuzi wami, phephula manje. Mawuthi khona isilwane othi unaso, sithumele manje. Ngoba ngenhlanhla kukhosilwane, ngikubheke baba ngaze ngabheka yonke indawo. Awuna silwana, awuna fokol. Uyiqolela abantu nje bese uhamba uqebula amagqolo ezihlahla yonke indlela. Qebula uhlanganise bese uthi unzima. Unzima. Sazokuchaza mfana wami, mfana futhi udlalele etshene ezifayo. Sazokuchaza. Ngibhekana nawe ngqo njengamanje. Ngikunika 3 days. Baba yini? Ngizonibona ngomgqibelo. Sengizoveza ama5. La bengabe ngangifonelanga didela yonke into. Kodwa ke ngiyakutshela mfana wami, uzogwetshwa emazulwini bese ugwetshwa emhlabeni ngobenzi bakho bobubi. Uyangizwa ngithini mfana futhi? Ngithi kuwena uzoboshwe emazulwini mase uboshwe emhlabeni ngokudlala ngabantu. Ngokudlala ngabantu uzoboshwa kabili wena. Uzoboshwa emazulwini. Abantu banamadlozi, abantu bayathandaza, abantu banoNkulunkulu. And ugobela wami uNkulunkulu. And angiye kwesaba ngoba ngiyazi ukuthi unami. Intonga yakhe, udondolo lwakhe luyangiduduza, lunginika amandla. Imihla yonke yokuphila kwami. Unamba bani wena? Masimba.